Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impunzi ihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Namuhla ake ngingasho nje ukuthi kwathi ngithi kunina ake ngimi namhlanje. Kodwa ke bafowethu into esuke yenza lokho ukuthi ngiqale ngokukhuleka kuShaka. uShaka bafowethu ngiyamthanda uShaka. Ekumthandeni kwami bafowethu uShaka ingoba uShaka ngiyaqonda mina ukuthi uShaka wayewubani. uShaka wengeyona lento abantu abaningi abacabanga ukuthi wayeyiyona. Ngoba abantu abaningi babambe umlando owamampunge owashicilelwa phansi. Abantu ababethengiwe ngenhloso yokudicilela phansi igama nesithunzi selembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uSishaka kaShaka ngemanzi. Ngisaba ukuthi uShaka uyinkosi yasemashobeni. Yabona uShaka wemkhulu kakhulu uShaka. Wengekho umuntu emhlabeni ongamfanisa noShaka. uShaka umuntu ohlukile emhlabeni njengoba ubona amakhosi akwaShembe. Ahlukile emhlabeni, awafani namuntu ophila emhlabeni. Kodwa mawumuntu ongenawo umsamo ohlanzekile nomsamo ophilile nethongo elikhanyayo, ngeke ukubone lokho. Angikho kodwa lapho. La ngikhona naku la ngikhona. Yabona bafowethu nodadewethu. Ukufika kaNdlebe zikhanya ilanga kuhle. Kubi futhi. Kungani ngizothi ukufika kaNdlebe zikhanya ilanga kuhle ngiphinde ngithi kubi. Kuhle ngokuthi kunezinto uNdlebe zikhanya ilanga athi umefika wafika nazo. Sazisebenzisa, zasisebenzela. Izinto eziningi mawubuka impilo esesiphila kuyona enkathini yanamuhla. Zikhona izinto esingamncoma kuzona uNdlebe zikhanya ilanga. Kodwa akufanele ukuthi sibe nokumncoma kuphela. Nezimbi zikhona. Ingakho ngisho ngithi ukufika kaNdlebe zikhanya ilanga kuhle kubi. Uyabona? Ake sikushiye konke okuhle uNdlebe zikhanya ilanga athi umefika wafike wakwenza wasenzela kona. Nakuba ngenkathi efika akafikanga waba muhle, waqala ngokuba mubi uNdlebe zikhanya ilanga. Wagcina ngokuba muhle ngoba nake sefuna ukusenza izigqila zakhe. Angikho futhi lapho. uNdlebe zikhanya ilanga utheme efika ufike nempucuzeko. Umefika nempucuzeko uNdlebe zikhanya ilanga wayemukela umuntu ompisholo. Wathi uma emukela wona ngento eyodwa. Wona ngokuthi uma emukela impucuzeko waphucuka. Kanti kuhle ukwamukela impucuzeko bese ungaphucuki. Yabona bafowethu impucuzeko imfundo ke iyahambisana nempucuzeko. Mubi umuntu othi mefundile abesifundiswa angafundiseki. Kubalekile ukuthi uma umuntu ufundile kube ukuthi ukufunda kwakho kukwenze wafundiseka. Uma ufundisekile umuntu usuke usakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento ekuyiyo nento engesiyona. Abantu abaningi abafundile bazifundiswa. Ukufunda nabo kubaphuculile. Kanti imfundo iyimfanayo uma kuwukuthi kuzoba khona izinto ezisulayo kuwe. Imfundo mayizosula ubuwena
isula isintu sakho, isula umsamo wakho, imfa nayo. Undlebe zikhanyilanga mefika nemfundo mayifika, ifika yasilimaza kakhulu. Isilimaze kakhulu bafowethu, ngoba into esiyenzile sivele saphucuka. Uyabona uma ungafunda incwadi esihloko sithi indlela yesintu, ebhalwe impunga yesintu, kukhona la izokutshela khona ukuthi indlu yabantu abadala yakhiwa ngotshani. Utshani yibo ekufanele ukuthi bube buningi. Ungayakha ibe uguqa okanye ibe iqhugwana. Bese kwaphinde kwabhalwa kwathiwa indlu yabantu abadala ayikhonkwa phansi, kodwa indlu yabantu abadala iyagandwa phansi ibisisindwa ngobulongwe bezinkomo. Kwabe sekuqhutshekwa kuthiwa indlu yabantu abadala kuyaphoqa ukuthi ibaswe. Uma izobaswa kuyaphoqa ukuthi ibe neziko elibaswayo. Kodwa ngesizathu sokuthi sabantu abampisholo sesafunda, saphinde samukela nempucuzeko, saphucuka, kuba lula kakhulu ukuthi sisho sithi indlu yabantu abadala ungayifaka uthayela phezulu, indlu yabantu abadala ungayifaka i-tiles phezulu, indlu yabantu abadala ungayifaka i-tiles phansi, ungayikhonka phansi, ngoba sesiphucuzekile. Kanti ukuphucuzeka kwethu kuyasilimaza ngokwesintu nangokwemvelo. Indlu yabantu abadala ifakwa i-tiles phansi, indlu yabantu abadala ikhonkwa, kodwa indlu yabantu abadala iyagandwa phansi bese iyasindwa ngobulongwe bezinkomo. Indlu yabantu abadala kuyimpoqo ukuthi ifulelwe ngotshani phezulu, ayifakwa uthayela, ayifakwa futhi i-tiles. Omunye umuntu sike sithi masikubalula ukuthi abantu abadala umsindo abawuthandi. Awukwazi ukuthatha uthayela ufake phezulu kwendlu abantu abadala ngoba izoba ngumsindo. Abesethi ke mina mangiyakha ngizoyifulela nge-tiles ngoba i-tiles alubanga umsindo izulu malina. Ngizofaka no ceiling board. Hayi bafowethu, inhloso nqangi yokwakha indlu abantu abadala uyifulele ngotshani kwakungewona umsindo. Umsindo ezinye zezinto abantu abadala abangayithakaseleli nabangayithandi. Kodwa inhloso nqangi eyayenza abantu abadala ukuthi indlu yabo ifulelwe ngotshani ingoba abantu abadala bathanda indlu ephefumulayo, abayifuni indlu engaphefumuli. Uma indlu uyifulele nge-tiles phezulu wafaka u-ceiling board ayiphefumuli leyo ndlu. Angikhulumi ngamawindi ngoba omunye uzothi akhona amawindi. Abantu abadala bafuna indlu ephefumulayo. Indlu ephefumulayo yindlu yakhiwe ngotshani. Uguqa njengoba uguqa nje uyaphefumula uguqa. Abantu abadala ke babefuna into enjalo. Yebo amawindi ungawafaka amawindi, uthi umoya uzongena. Mevaliwe kwenzeka njani mevaliwe? Angiphinde ngihlabele phambili. Impucuzeko mayifika nathi sesiphucukile, athi umuntu hayi akubaswa phansi, ikhona ihita, sizobeka ihita ngoba umuntu wazi ukuthi uma kubaswa endlini yasenhla inhloso kuwukuthi akufudumale kuphela. Kanti akubona lokho. Ayikho into abantu abadala babeyenza isizathu singekho. Uzokhumbula ukuthi yonke into okhokho bethu ababekade beyenza ingoba vele babedaliwe. Okhokho bethu umkhulu womkhulu wayebadale ngendlela yokuthi uyakwazi yena ukuthi axhumane namathamba alele phansi kothula lomhlaba. Amathamba alele axhumane nabo, babesebenza leyo nto. Indlu yabantu abadala kuyaphoqa ukuthi baswe. Yini yenza ukuthi iphoqa? Ingoba endlini yabantu abadala kufanele ukuthi makubasiwe abantu abadala bakhona lekhaya kube khona imfudumalo phakathi kwalekhaya naphakathi kwalendlu. Ngenkathi kubaswa phansi, izinkuni esibasa ngazo zimithi
eyahlukahlukene. Ngifuna ubambe kahle ke manje. Inkuni obasangazo ziyimithi eyahlukahlukene. Ngenkathi uqala uzobasa eziko lendle yabantu abadala lakini, uzobasa emsamo wakini, ubasa lenkuni eziyimithi eyahlukene. Kube sekushunqa intuthu. Ngenkathi intuthu ishunqa iya phezulu. Mayifika phezulu ifika inamathele, mayinamathela kube sekwakheka lento ekuthiwa uMlotha. Kukhona lento oyibuka iwukungcola wena lapha phezulu endlini ebaswayo elengayo. Kanti ayikona ukungcola. Kufana nobulongo, umuntu mawuthi akakhumula izicathula mengena esibayeni ubuka indawo engcolile, kanti ubulongo akukona ukungcola. Ayikho into ehlanzeke ukudlula ubulongwe. Ingako indle abantu abadala kuphoqa ukuthi ayisindwe phansi ngobulongwe bezinkomo. Ngoba ubulongwe buyinto ehlanzekile nehlambulukile nekwazi ukuthi ihlambulule lonke uhlobo lokungcola olusuke lukhona endlini ngaleso sikhathi. Ngenkathi lemithi oyibasile la eziko kushunqa intuthu yayo iya phezulu kufike kwakhe kuMlotha. Mawakhe kuMlotha umlilo usuphelile kusala uMlotha phansi. Angazi noma niyangizwa yini. Kusala uMlotha phansi. Uma kusala uMlotha phansi ngelinye ilanga kuba khona isimo phakathi kwekhaya esonivelela. Uma sinivelela lesimo lesi uthola ukuthi anizuba nayo imbuzi enizokwazi ukuthi nikhiphe inyongo yayo nomswane. Bese nigcina leso simo mhlambe nihlambulula abantu abadala ngesizathu sokuthi kukhona into ethile sibangcolisile bona negceke labo. Baphazamiseka abantu abadala ningabi nayo into. Baphazamiseka abantu abadala izinto zibe emnyama phakathi kwekhaya. Ningabi nayo intshitane enizokhipha kuyo umswane nenyongo. Bese niyabageza negceke labo niligeze. Uma unendle abantu abadala ebaswayo phansi okwazi ukuthi kube khona uMlotha phakathi kwekhaya noMule phezulu emqhobeni, hayi nina ngeke nibe nankinga esimene esinjalo, ngoba nothi manifika kwimpunga yesintu nisibika leso simo enibhekene naso ukuthi ngempela ninalutho, ngempela ninalutho, aninalutho. So nitshela thina ukuthi anihambe niyekhaya nifike nithathe uMlotha nithathe noMule phezulu emqhobeni bese niyakuhlanganisa niphumele ngaphandle nonke nihambe niye kokugeza. Ukugeza kwenu kobe sekugeza abantu abadala, kodwa ngeke uthathe uMlotha wakomunye umuzi uthi uzokwenza leyo nto. Kufuna uthathe uMlotha weziko lale ekhaya, uthathe uMule womsamo wale ekhaya, iwona oyokwazi ukuthi wenze leyo nto. Awuhambe uthathe uMlotha wamandiya bese ucabanga ukuthi kuzokwenzeka leyo nto. Cha, ngikhuluma ngokubaluleka kweziko elibaswayo elisendlini yasenhla. Iyona ke lento bafowethu yenza ukuthi kuphoqe ukuthi umuzi nomuzi ube nendlu yasenhla efulelwe ngotshani. Unendlu efulelwe ngotshani nje kuphinde kube khona iziko. Lithi likhona iziko kuphinde kubaswe, ngoba uMlotha noMule izinto ezinkulu. Kwakusho impunga yesintu mina ifikile kumina. Ayifika impunga yesintu ifika ithi yini uMule? Uyawazi uMule? Ngokuchaza ngithi awuMule ngiyawazi mina uMule. Yilento ukuthi makubasiwe endlini kushunqa intuthu indle ebaswayo eba lapha phezulu. Kwesinye isikhathi isuke isilenga uthi uMule uyini? Ngithi mina ukungcola okuba sendlini yabantu abadala ebaswayo. Uthi hayi uMule awukona ukungcola, uMule uyinto ejulile, uMule uyefana ncamashini nenyongo. Ithi impunga yesintu uyabona uma phakathi komuzi kukhona intombazane eganile, kuyenzeka kube khona isimo esithile siyenza ukuthi ayibuye ize lapha ekhaya lezalwa khona.
Ithi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi abazali bayo intombazana baziwalandela amasiko ekufanele bawalandele entombazaneni. Izihambi yekogana kanti ayikhulisiwe. Mayifika emzini ifika ingabatholi abantwana. Makuthathwa induku kobheka ukuthi yini umakoti angabathola abantwana bese kuyatholakala okuthi hayi kwakufanele akhuliswe ithongo lakubo lithukile ukuthi lengane eganiswayo iganiselwana ingane incane kangaka ngoba phela imsama ifani. Ingakho wena njenganomuntu kungafanele ukuthi uziqhathanise nomunye umuntu. Ungabuka ukuthi wena ngoba naka ukhuliswanga kodwa izinto ziyenzeka elakhi ithongo liyakwazi izinto ukuvele liziqonde lona. Omunye lidinga kona ukuthi ngempela lizelaziswe. Imsamo yabantu ayifani imsamo yabantu. Ungasiqhathanisi nomunye umuntu. Kunomuntu ongahamba ayothatha isigubhu njengoba isigubhu hlezi sikutshela ukuthi ukungcola lokho. Simsebenzelena ngabe nankinga wena sifike sikushaye. Ngenkathi ke lo muntu kutholakala ukuthi kwakufanele enzele umhlonyana kubo. Uma sebuyele emzini ukhumbule phela ngenkathi kuhlatshwa imbuzi yophaphe usuke ebulawa esibongweni sakubo ezayovuswa ngale. Ingakho kuba khona lebhokisi ngokwenkathi yanamuhla elifaka impahla zakhe ahamba la yoganela khona kulingiswa isimo sokufa njengoba nasendulo zazigoqwa ngecansi. Uyayizwa lo angikho kodwa lapha kufanele ukuthi la emzini eganele kuona kubikwe okuthi usabuyela kubo kunesiko ekwakufanele bamgcinele lona bangaligcina. Uma sefika kubo ngeke avela ngene nje kodwa uyise noma loyo oyinhloko kuye kufanele athathe uMlotha phezulu emqhobeni awufake emanzini noma amahewu ahamba ayekomphuzisa amhlangabeze esangweni afika amphuzise lo Mule amnika ahlikihle izandla. Ukwenzelani lokho? Ithi impunga yesintu ukwenzela ukuthi ithongo lale ekhaya libone ukuthi lo mntwana hayi ngoba ebuya emendweni eseyisaliwakazi kodwa kukhona into ethile azoyigcina le ekhaya usazobuya ahambe abuyele emuva. Ngeke sikwazi ukuthi sizohlaba imbuzi sibikela abantu abadala kodwa mawungathatha uMule phezulu emqhobeni ufake emanzini umhlangabeze uthi awu ndodakazi kukhona okuthile ozokugcina njengoba usitshelile hayi kulungile ke siyakwemukela ke ekhaya. Uyabona umgezise umqhabulise bese angene ngaphakathi. Ithongo lale ekhaya ngeke lize lithuka umhlola. Ubona enkathini yanamuhla omakoti kuthi ngenzeka into encane umakoti usefuna ukudweba abuyele emuva. Ingoba vele ithongo lakhe uthola ukuthi selayiloba into efana naleyo wakwavela waya nje kubo wasuka emzini ingabikile ukuthi uya kubo akutshela insizwa ngithi ukuthi khona into afuna ukuyenza kubo. Ungalibikeli ithongo lakho ukuthi umakoti usahamba uya kuphi uya kubo uvela umyeka ahamba vela ahamba mefika kuba vela afika ngene nje kubo. Lethongo elaliganile nalamathongo agane kuona acabanga ukuthi manje umakoti uyapi manje umakoti usehambile. Uyabona ngenkathi esefikile kubo abakubo bazi ukuthi manje ubuyile emendweni uma sehambile balobe banokumkhumbula kanti nina yikho into enayenza ekhombisa ithongo lenu ukuthi njengoba ebuya hayi ukuthi useyisaliwakazi akabuyile emendweni uzogcina isiko elithile. Abanye abantu izinto bavele bazithathe kancane nje. Akufanele ukuthi izinto sizithathe kancane. uMlotha bafowethu uyasebenza isimene esinjalo. Ake ngibuzeke kulabantu abakhuluma isintu abafundile babazifundiswa bamukela impucuzeko baphucuka abathi kubantu indle abantu abadala ungayifulela ngetiles, indle abantu abadala ungayifaka itiles phansi, indle abantu abadala noma ungangabasa ubeka ihita akunankinga. Mhla kwafika isimo la kufuneka khona uMlotha bayothatha phi mabengabasa. Mhla kwafika isimo la kufunakala khona uMlotha bayothatha phi uma iziko lingabaswa. Mhla indle abantu abadala kukhona into eyingcolisile noyihlanza kanjani.
ngoba ukuyihlanza indle abantu abadala ukuthatha ubulongwe uyisinde. Abakhulele emakhaya bazokutshela lento. Kwakuthi mangingene isidumbu endlini kwake kuthatha ubulongwe kusindwe ubulongwe. Isuke isihlanzekile leyo ndlu. Omunye umuntu uzothi vele ukusindwa iyona into ayenziwa. Yebo iyona into ayenziwa okhokho bethu nomkhulu bethu ababekade bedaliwe ukuthi baboyenza. Ekuyiyona eyokwazi ukuthi isimo sendlu isenze sihlanzeke. Amanzi bafowethu, bafowethu uyabona ukukorobha phansi, ukorobhe ngamanzi uthi sekuclean, hayi akuhambe kanjalo. Ngoba awabusisi futhi lawo manzi okorobha ngawo asuke engabusisiwe. Kodwa ubulongwe mawusinda ngabo phansi, indle abantu abadala ihlala ihlanzekile ngaso sonke isikhathi. Abantu abadala bahlala bethokozile ngaso sonke isikhathi. Kubalekile ke bafowethu ukuthi nakuba sifundile kodwa singabi izifundiswa, sifundiseke sibe ngabantu abafundisekile. Sithi noma siyamukela impucuzeko kodwa singaphucuki. Izinto zesintu sethu sizazi okuthi zibalekile, azikho ezibaleke ukudlula zona. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niyithole incwadi yempunga yesintu esihloko sithi indlela yesintu, nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho, nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, nencwadi esihloko sithi sithini isintu. Mawufuna ukuhlala phansi nempunga yesintu ungazishayela inombolo lezi ufike emphelandaba sizohlala phansi sichushisane sidodisane ngezinto ezithinta isintu nomsamo. Sengiphetha ngizophinde ngibuye futhi ngizochaza ukuthi uma kuhlatshiwe phakathi komuzi yini eyenza ukuthi impondo zenkomo masihlaba inkomo singazilahli sizifake phezukwendlu phambi komnyango endlini yabantu abadala. Impondo zembuzi sizifake ensikeni okanye sizifake lapha phezulu. Sithathe namathambo imhlathi siyifake lapha phezulu, iziphanga sizifake lapha phezulu. Ulenga imhlwehle emsamo, inyongo zifuthwe zibe lapha. Ukuthi konke lokho kusuke kwenziwe lani. Ngoba yonke into kufanele ukuthi masiyenza sazi ukuthi isho ukuthini, ngoba ingane esizele kule nkathi yanamuhla ziyathanda ukubuza kakhulu, zinemibuzo eminingi. Kanti obaba bethu babenza leyo nto abayitshelwa. Laba bamanje bafundile inkinga, abantu bafundile. Bathi mabefunda bazifundiswa bangafundiseka, bayabuza kakhulu ukuthi alengiselana amathambo, afakelwana amathambo, impondo zifakelwana phezulu. Njengomkhulu wenu ke impunga yesintu sizofika sokuchaza konke lokuthi isiphi isizathu esasenza ukuthi omkhulu bethu nokhokho bethu benza into enjalo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese siqhubeke nokuthi siyithathe imfanekiso eqoshe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo. Makukhona umbuzo ungabuza khona la kuma comment section. Bese sithi nje impunga. Baba